Thokozani bananga, thokozani, yamshisela, yaperisa, abusheni, dumelangi, sanibonani. Lona imbheke lapha evidweni ubaba uMhlanga odume kakhulu kuma social media ngoDr Mhlanga International ku Facebook wakhe nakuma TikTok, osebenza ngabantu, osebenzela endaweni yaseGoli aphinde asebenzela endaweni yaseMamboni eMozambique. Namuhla ngizochazisela abantu kwabanzi ngemisebenzi engibuye nayo ngoba nginganyamala ku social media abantu ngabatshela ukuthi ngizohamba ngiye eZambeza. Njengamanje ngibuyile eZambeza lapha ngiye khona bengiyofundela ukuyokwenza isigubhu sezimanga. Angizokuchaza namhlanje okuningi ngani zami, ngizochaza ukuthi yini isigubhu. Isigubhu engisilandile, ngilanda izigubhu eziwu4, nginesigubhu sokuthwala, isigubhu esenziwa ngamathambo, ithambo lomuntu, isigubhu esinomphefumulo esithunywayo, esinobungozi futhi kumele nginitshela nganifihleli lokho khona la escreenini. Lesi sigubhu uyasithatha ngecontract ka5 years, uyasithatha ngecontract ka10 years, uyasithatha futhi lesi sigubhu lesi usacrifice ngomuntu, ngomzali noma ngengane yakho noma ngehlobo sakho. Ngiphinde futhi ngibe khona naso isigubhu somkhofu, isigubhu esisebenza ngokuhlatshelwa izinkomo njalo ngonyaka ohlaba inkomo ezimbili. Ngiphinda ngibe naso isigubhu somuthi, okuyisigubhu leso sivulela umuntu izinto, sisebenzela umuntu, okungasona isigubhu esibulalayo. Ngane zami, ngilandele izinto ngokuhlupheka, ngilandele izinto ngoba abantu bakhalile, abantu baqoliwe, abantu badlelwe izimali, abantu bahamba belaphi bangabalapha. Nami namhlanje ngithatha isinqumo sokuthi ngizinikele ukuthi eminyangeni ngiyofela khona ngothwaliso othwalayo, ngosizo ofuna ukusizakala ngoba ngifuna ukunibona ngijabulile. Ngincamele yami impilo ukuthi kungcono ngithwalise nina ngoba ngifuna ukunibona niphilile. Ingakho ngilanda ukuthi ngilandele emkhovu ukuthi izolekelela nina. Wena onebhizinisi onesiphazo eliselincane ofisa ukulikhulisa, imkhovu yami ngakhona ukukulekelela. Wena onezimoto ofisa ukuthi izimoto zakho zibe phambili, imkhovu yami ngakhona ukukulekelela. Wena futhi onenkinga yokugana abafazi, imkhovu yami ngakhona ukubahlanganisa. Wena onenkinga ukuthi kumashonisa wakhe imali ayingeni, imkhovu yami ngakhona ukufakela imali. Wena onenkinga futhi ezinkingeni zonke eninazo, nabafana bami engibuye nabo, isigubhu sami sezimanga ukuthi sizolekelela nina. Angizokuchaza okuningi bazalwane, kodwa ngizanitshela khona ukuthi ngibuye ngokuthakatha, ngibuye ngamakhulu amandla akwaJubayeti azosiza abantu. Ngibuye ngezinto ezinkulu eziyisimanga. Umuntu afuna ukubona umlingo nje, ngibuya ngithi nje mangithi nje izinto ngiyakhona ukuthi ngizenza. Njengale nduku nje ngingakhona ukuthi manje lapha escreen mangithi wa umuntu abone imanga ngoba lento into engibuye nayo yomlingo okumele ngenzele abantu. Angizokuchaza okuningi, kodwa umuntu ofuna ukubona ukuthakatha, uma ufuna ukubona umkhovu ngamehlo iza kumina, uma ufuna ukubona amaboys ngamehlo iza kumina, uma ufuna ukubona inyoka yokuthwala, hayi inyoka le abantu abathusa abantu ngayo, iza kumina ngikubonisa izinto. Ngani zami, kothwala othwalayo